yaseshayina yabo manje ngithi mina K asike udakeni bese sibona ukuthi ubani RIP odakeni nasemanzini yebo akade nguri siyashaba but usunacwaninga wena usuyingozi bese nguri siyashaba bathi hayi nami ngisashaya uba bathi hayi cha uyashaya hayi khona hayi sama kunye hayi televini yabo ngithi mina ngiyangena lunga manje yakhishwa angizama okunye ngithi mina ngikwazi ukuzama okunye ngoba ngiluka ekuseni manje hayi inkosi phela khona ke kodwa nje siyacela president ukuthi ube uphathe nje intaba yokuthi ukheya zokudonsa mase ningenile emanzini hayi asazi ngokubona ngokuthelana mana ikhatheleke manje indala usebenza hayi kodwa enye into engifuna ukuyona umele uNkulunkulu osephakameni unyazo lwezulu ukhipha mbala amanzi kwasemzumba ezumbethu bamesaba basemhlabeni abasezulu ofezele idingo mana dibene njengonje inyama eke ukubona mahilela engcweleni ngona sephakameni eke umzimba awudabuki inhlaba abafazi basephakameni nambuzeli umlomo awudolo suku ukhulume kahle umlomo engambili iyavulana phakathi kwezwe eke umzazana kanye ngithi mina ulela ngoba mfowethu kukho konke amavidiyo akho amnene akaze sibone iphunga lotshwala kubona yebo ubumnene bakho mfowethu ususoda ukuthi sibone nje intombazane nje yokuthi lobhuda kulephule uwe Okay. Igama laseceleni kahle hle igama laseceleni webhala mfethu akuselolo kombuzo bacingwane lo mbuzo kodwa ke buza uthi ubhala nani lobuza ubesinge ukuthi ubani obeka unwaya ama-amusement kuleya video asazi ukuze ukuthi ubani obeka ama-amusement lapho kuleya video hayi uthi ubani obekunwaya lapha efonini unwaya mina lo othe uyondala uthi babuza ukuthi ubani loyo hayi mina umntwayi mina senginwaye mina kahle nje ngaze ngimwaye cha babuza nokusisi kade unaye bathi ubani Okay, Florida Gray, ocula phesheya kwey'lwandle hlala phesheya usavakashile ne-South Africa uzohamba soon international ishembe ezinye singayiphazi bafethu kuba vele umono uthe bhe into etigeza eshaweni nje into etigeza eshaweni awuthengisa imbiza into igeza nje thekana siyakubongela Ncwane kwakhe asinawo umbona nomiphi